Uyazi ukuthi izangoma nezinyanga kudala zasho ukuthi isihogo sikhona. Hamba uye khona. Uyobhula. Inyanga ithatha amathambo enja okudala yafa. Nayo yafa ikhonkotha. Kuthathwe lawo mathambo azokhuluma indaba zika principal. Uyabona lento ukuthi yonke into efa ithethe indaba zakho isho ukuthi nawe ufile. Iwaphosa nje inyanga ithi. Iqala ngokuthi nje abakini abaphansi. Hayi yangisikelela leyo verse yezangoma. Yagqiba nje ukuphosa amathambo abakini qedela abakuphi. So fanele uyazi ke leyo verse ukuthi njoba uthi abakini abaphasi usho ukuthi kule family kukhona umuntu osesihogweni. Uke wezwa isangoma sithi abakini abaphezulu. Abantu uthela abakini qedela abakuphi. Verse 2 wakhona uvela nigqibeke. Bayakhala. Uke wasizwa isangoma sithi abaphasi bayahleka. Akuhlekwa lapha. Dala izangoma sayibona ukuthi kunesihogo. Verse 1 yezangoma abakini. Verse 2. Hayi verse 3 uvela ngiqede. Bakufulathe. Verse 1 abakini. Verse 2. Verse 3. Inyani leyo. Ubani ongathi esemlilweni ajongane nawo. Sanbona ake uthi nje uma umakhelwana angenzi ithela zonke izono la kuye wena. Ay iboka wena ntate.